أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل من رب العالمين. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Lesi sambulo sibuya kumondli wemihlaba yonke. Sibuya kumudali wayo yonke into. My brothers and sisters, bafowethu nodadewethu. Ngisaphinda futhi. Akekho umfundisi ozovela, akekho umbhishophi ozovela, akekho umvangeli ozovela, akekho umshumayeli ozovela, akekho umdikoni ozovela athi uchallenge mina ngetheology noma ngezingcwele noma ngereligion. Akekho bafowethu. Isizathu ile verse le yeQuran engiqeda ukuyikhotha njengamanje. iQuran akuwona amazwi ochwepheshe othize, akuwona amazwi oprofessor othize, akuwona amazwi omfarisi, akuwona amazwi ombhali othize, akuwona amazwi omsadusi othize, akuwona amazwi omdukisi othize, akuwona amazwi omuntu othi mangabe ekhuluma abuye akhohle ukuthi utheni noma ubefuna ukuthini. Ingakho akekho ozongichallenge ngoba ubani ozoba nesibindi sokuchallenge inkulumo kamenzi wezinto zonke? Ubani ozoba nesibindi sokubhekana nomdali wakhe ngqo athi mina ngazi ukudlula wena? Yebo, mina ungidalile, wadala into zonke, wadala amazulu ayisikhombisa, wadala konke okusemazulwini, wadala konke okusemhlabeni, wadala okusemanzini ngaphansi komhlaba. Kodwa mina ungidalile nginjalo, nginaso isibindi sokubhekana nawe ngqo, ngikutshela ukuthi mina ngazi ngaphezulu kwakho. Ubani ongaba nesibindi sokwenza lokho? Akekho, ngiyakutshela, izwa ngami, akekho. U-Allah uyakutshela ukuthi lesi sambulo lesi tanzil, i-revelation isambulo min esiqhamuka kuphi? Rabbil alamin, kuloyo odale yonke into, owondla yonke into, ovikela yonke into. Ayikho into engaphezulu kwakhe. Manje ubani ozoba naleso sibindi leso sokuthi mina lo othi yena uye owambule lesi sambulo lesi wasiletha emhlabeni ngengilozi yakhe enkulu uGabriel alayhi salatu wassalam, mina nginaso isibindi sokuthi ngibhekane naye ngqo? Ngoba mawuchallenge mina, lalela, uyobungabhekananga nami, uyobubhekene nami ngoba ubona mina la emhlabeni. Kodwa lento mina engizobe ngikutshela yona uyobutshelwa nguyena uqobo, ngoba kusho yena uthi le Qur'ani le ingamazwi ami. Wena uyobubhekene nombatha ngoba ubona umbatha ehleli phambi kwakho, kodwa uyobubhekene nomdalo wakho ngqo, ngoba akusho mina, kusho yena. Ngiyakuphindela futhi,
uthi yena afala yatadabbaruna alquran, uma ufunda iQuran jula. Kungani ungajuli mawufunda iQuran? Why? Waman kana min indi ghayri Allah, uma ngabe le Qur'ani le ibingaphumi ku Allah, lawajadu fihi, ubuzothola kuyo le Qur'an le, uma ngabe beyingaphumi ku Allah, ubuzothola ini? Ikhtilafan kathiro, izinto eziningi eziphikisanayo. Yoba ngikuvezelile nje, eziningi eBhayibhelini eziphikisanayo. Uma ngabe le Qur'an ibingaphumi ku Allah, umdali weinto zonke, ubuzothola izinto eziningi eziphikisanayo. U-Allah ke umdali weinto zonke angeke akhulume into yena futhi abuye aziphikise yena. Why? Allahul Azizul Hakim. U-Allah uphakeme kakhulu futhi ukhaliphe kakhulu. So my brother, my sister, vuka mawulele. Wake up and smell the coffee before it's too late. U-Allah uyakubiza. U-Allah uyakubiza. Uyaphi? Eyina tadhhabun, u-Allah uyakubuza uyaphi? Mawungazazi ukuthi uyaphi, fafirru ila Allah, balekela ku-Allah, balekela kumenzi wakho, balekela kumdali wakho, balekela kumvikeli wakho. Uthi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.